Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Emva kweminyaka emide sesibona izinto ezivela ku TV show. Umacele uba supportive phinde engabi supportive, uma yini and umangwabe aba unsupportive ke bona ngoba cha into abangayifuni ukuyikhuluma leyo nkosikazi omusha. Kuzona zonke nje izinto ezenzakalayo kuleli khaya bavela kuleyo ndawo ukuthi ke cha abekho supportive ngoba bona banqena nje ukuthi yini ehlekisa ngokuthi uhusband usene girlfriend, yini futhi ohlekisa ngokuthi leni simdampile wathola enye nje yona leyo nto injani. Shuthi abayithandi leyo nganekwane uma yini nomangwabe ngoba manje hawu uhusband lo uhusband wakho hayibo usene girlfriend enye, hayibo ayinto zakhe, hawu usemnyekeni lo usenalo, hawu into zakhe. Yabo nje leyo nganekwane bathi abayifuni ke umangwabe noma yini. Manje ngoba ukuthi uhusband ngoba ke uyasho ukuthi unamasosha akhe la empini and social loader ke uthembe kakhulu. Shuthi ngesikhathi usuyisosha uyajwayela ke ukuthi hawu akusazweli. Uthi ke manje uhusband into emphoxe kakhulu ukuthi uyafila. Uthi akasaphoxekile usemkhomba nangesandla ukuthi yindaba ufila. Ngaze ngaphoxeka ngoba ukufila kwakho kusho ukuthi yikho sekuzongimisa. Ayisebenze kanjani indaba yalapha, indaba yala angisebenzi ngokuthi ngifilani. Fanele ngiyenze lento engifuna ukuyenza and uma ngizosebenza ngokuthi niyafila ngeke ngize ngiqhubeke. Yey! Nganekwane siyibuka la. Yey! Ngiyakubona ukuthi ufilani, cha ngeke ngikhohle le episode leya kwakukhalelwa kuMamTolo. Kwakukhala ubaba kaSneh ekhalela i-girlfriend. Yes? Ubaba kaSneh wayekhalela i-girlfriend. Manje uSneh sithi kodwa Sneh awenzele umamkhulu. Sneh yabo sesibuka kuSneh ku social media yakhe. Sithi yenzela umamkhulu kodwa bese sithi yazi sina simosha isikhathi ne-energy esinayo ngoba ubaba kaSneh ukhalela i-girlfriend phambi kwamakhosikazi akhe. Amakhosikazi nje ephume emsori etafuleni ngoba ubaba ubekhalela i-girlfriend. Manje uSneh indaba yokuthi yeka lento yenzayo uzoyitshela ubani izwakala. Uyabona? Na kunjalo ukuthi uSneh egcine sebathatha otherwise rather than omamkhulu ubaba wakhe owenza izinto asho izinto zizwakala. Lukhona nje usuku la umangwabe wathi khona ezinye izinto ayeke ukukhulunywa phambi kwezingane. Wathi ubaba kaSneh vele zizokubona izingane konke lokhu. Athi kanti ama-boundaries kanjani leli khaya? Ingane ke leso siyihamba lapha yange-TV show. Ungalwi-ke nami. Phela le video sengikhohle ukuthi bengithini kuyo kodwa nje bese ngisho ukuthi kokunye sisithi kodwa uSneh yazi uSneh bakithi hey abazali. Mase kuthi ke umzali kaSneh ngqo usikhombisa ukuthi indaba uSneh enje. Nami ezinye izinto ngibuye ngisho ukuthi kodwa nje ezinjena ngifune nami indlela yokuyihloniphisa ukuthi ngiyisho kanjani lento ngendlela ehloniphekile kodwa ibe injalo. Ngoba manje into ezokwenza uSneh eshawe uvalo engacabangi nje ngisho ukujikisa ikhamera ukuthi ke nangu-ke uNew Bay ukuthi umzali wakhe ukhuluma amagama athini wenze njani. Ngoba phela umzali akakwazi ukuthi yena alale phansi ngamajuice athile. Yabo umzali nizoyi-understand le example yejuice. Ijuice ethile umzali imbhuquzise phansi akhombise umzali ukuba happy, akhombise ukuhleka mase sike kwingane ungayiphuzi le juice ngoba i-wrong. Hawu. Uma yena i-girlfriend yamkhalisa phela shuthi nengane izothi hayi kuyigugu kanti ukuba ne-boyfriend. Yayibona leyo nto? Nalona sekuthiwa akaye emshadweni uzobuye ecabanga ukuthi hawu umshado, shuthi umshado awukho right. Uma ubaba ekhalela i-girlfriend, yabona? Intshumayelo phela leyo evelayo ukuthi hawu engathi eshadile bekhona bebahle ikhaya limile kodwa i-girlfriend yenza ukuthi akhale bekhona. Ivele ingane ithi kanti kudlalwa ngami kuthiwa mina ke angishade ukuze nami ngizoba njena. Ake ngime la kwa boyfriend and girlfriend.
Uyayibona leyo nto ngoba phela ngeke ngibuke mina ku-social media ngithi yazi labantu laba ababa nalama-comment siyayibona lento abayishoyo kodwa manje sesimeni ekutheni asihlonipheni yabo sesesonqandwa inhlonipho ngoba ngempela ingane esaba ukujikisa ikhamera iveze nje ukuthi hawu nangu new baby seku-3 months later sekukhona omunye ingane esuke yazi vele ukuthi hawu ekhaya ayisuka ayisho lutho lento ekhaya kanti ingane yazi ukuthi ikhaya njalo ayifuneki izinto ey'njena ngempela ekhaya isithunzi sekhaya ngeke ijikise ikhamera yenze leyo nto ngeke. Manje sike sithi nathi sithi sibabaza ngapha hawu nangu Makhwela hawu sine hayibo hawu hayi sibindi hawu hayibo manje kanti kwenza kanjani mase kuba ngathi-ke lo munye unkosikazi mase ethi-ke ambukele inganekwane kodwa ngiyilungisa kanjani le nto kuvele kuthiwe yena akekho right azithi mzala mase ngithi mina hawu uthi kulo nkosikazi azithi mzala wena uyibona le nganekwane esiyibukayo lamahliphihliphi lawo. Oh, uthanda imali kakhulu wena uyabona ukuthi okunye kukhandwa i-TV show isithunzi sesithathwe sabeka eceleni wena usuthi ashayele kakhulu-ke impumelelo yokuthi hayibo kwenzeka ku-season 9 kodwa phela u-season 9 uyafika nje isithunzi sesile emuva manje futhi bona bebuye bethi mase siquestion izinto kube ngathi yithi esilwa ne-repetition yabo kodwa yibo nje abalethe izinto nazi ezisithusayo ngesinye isikhathi sithi awu ingcono sibabaze ingane umzali-ke kube kuthi uyakhuza manje kuzothi kubabazwe ingane kubabazwe umzali ungabe sazi ukuthi sekuyi-competition kanti ingane izobe sithi mina ngathola noma yiyiphi intombi nobaba naye hayibo iy'ntombi ziyangifuna hayibo kanti baba yini wegazi sengiyahema ayi cha sengiyahema ngisho ukuthi